Ngiyanibingelela egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Siyanamukela futhi ku-channel yethu Isikhathi Sezwi. Uma umusha wamukelekile, sicela usubscribe kule channel ukuze uzoqhubeka uthole izifundo ngamaphupho nangezwi likaNkulunkulu ezisilekelelayo kulolu hambo lwethu lwempilo. Wake wavuka ephusheni elikushiye unemibuzo eminingi, hlampe ubona sengathi belicacile noma likwenze wazizwa ujabule wesaba noma wamangala. Namhlanje sizobheka izinto eziwu7 ongazenza ukuze ungakhohlwa imininingwane ebalulekile yalelo phupho. Number 1, ungasheshe uphuthume ukuvuka embedeni. Thatha umzuzu noma emithathu uzole. Zama ukukhumbula yonke imininingwane yephupho ngaphambi kokuba uqale usuku lwakho. So kubalulekile ukuthi uma uvuka embedeni ungathi gubhu uqhubeke nosuku wenze noma inako yakho noma uqhubeke nempilo yakho. Akuyiniki imizuzwana nje uthi ukuzola, uthi ukuthoba, uthi ukurevise, ubuyisa ingqondo. Usho ukuthi okay, mhlawumbe uthola ukuthi kukhona kuncane okukhumbulayo ukuthi okay, bengihamba emgaqweni ngamisa imoto. Kancane ubuyise kanjani ingqondo yakho kancane kancane lizobuya iphupho lakho. Number 2, libhale phansi ngokushesha. Bhala abantu obabonile, indawo, imizwa yakho, imibala noma izinto ebezigqamile kulelo phupho. Noma ungabhala amagama ambalwa kuphela, kungakusiza ukulikhumbula. Ake ngenze isibonelo. Uthola ukuthi umuntu ophuphayo, hlampe mulala ngo9 ebusuku, ngo11 kuba nephupho oliphuphayo, and then hlampe bese uyavuka around about 12 kanje uyosebenzisa ibathroom kodwa usalikhumbula lelo phupho. If uhambe wasebenzisa ibathroom waphinde wabuya walala, uzophinda uphupha amanye awu2, angeke usalikhumbula lelo kuqala. Kanti ngalesikhathi uphaphama uye ebathroom, masufika usasebenzisa ibathroom ubhale lawo magama ambalwa abalekile kulelo phupho, musalikhumbula ukuthi ubukade unobani, yini oyibonile, kuzokusiza ukuthi ukhumbule uma usuvukile. Number 3, cabanga ngemizwa obuyezwa. Ngaphezu kwezigameko zibuze ukuthi uzizwe kanjani ephosheni. Kwesinye isikhathi imizwa ingaba yinto esala ikhumbuleka kakhulu kunemininingwane, futhi kwesinye isikhathi imizwa ingakuholela emininingwaneni bikade yenzeke ephusheni. Mhlawumbe uthola ukuthi ephusheni bukade uzizwa uphatheke kabi noma wesaba. Mangabe ukhumbula lowo muzwa obuze ephusheni, uzobe usuyakhumbula ukuthi bengisatshiswa ukuthi kuvele u1 no2 no3. Hlampe nakho lokho kungakulekelela ukuthi ukwazi ukukhumbula iphupho lakho. Number 4, thandaza noma uzindle ngokuthula. Thatha isikhathi sokuthandaza, ucele ukuhlakanipha, ukuqonda nokukhumbula konke lokhu uNkulunkulu abekuvezela khona. So kubalulekile ukuthi mawusuvukile-ke thandaza, ucela uNkulunkulu akulekelele ukukhumbula zonke lezi zinto oyibone ephusheni. Number 5, ungasheshi uxoxele wonke umuntu. Kungaba usizo ukuthi uqale uzindle wena kuqala. Uma ukhetha ukuxoxa ngalo, khetha umuntu omethembayo futhi okwazi ukuqonda nonenhlonipho. So ukuxoxa ngamaphupho-ke ave kuyingozi, ingakho kubalulekile ukuthi uqaphele mangabe uzoxoxa, ukhethe nohlobo labantu ozolixoxela. Ungathi mawuvuka nephupho bese uxoxela wonke umuntu, because abanye abantu bengenza noma yini. Kwesinye isikhathi engagcina evalekile amaphupho akho ungasawakhumbuli inhlobo noma uyibona ungasaphuphi, ngenxa yokuthi wena uxoxa nanombani, uxoxela wonke umuntu ngamaphupho akho, even nangezinto ezisuke zibalekile ngaleyo maphupho lawo. Number 6, ungasabi futhi ungaphuthumi ukwenza izinqumo. Iphupho elinamandla lingakushiya unomuzwa oqinile, kodwa kungcono unike isikhathi sokucabanga nokukwenza izinqumo ezinkulu kunokwenza izinqumo ezinkulu ngokushesha ngenxa yephupho kuphela. Amanye amaphupho-ke awafani. Kukhona lawa akushiya unomuzwa strong,
ukuthi leli phupho leli nakanjani belinje elikwenza ufuna ukuthatha iy'nqumo. Hlampe uthole ukuthi ubusemkhulekweni ufanele ukhethe phakathi kwezinto ey'mbili, noma kukhona izinto kufanele ukhethe phakathi kwazo, uthathe isinqumo esisodwa. And then bese uvuka nalelo phupho linomuzi oqinile waleyo nto kufanele kuyikhethe. Ungaphuthumi ukoyikhetha ngephupho elilodwa, but hlala uhlolisise, ucinge, uqhubeke futhi ukhuleke, ngoba akufanele sithathe iy'nqumo ngokushesha ngenxa yomuzwa esiwuzwe ephusheni. Number 7, qaphela uma kunamaphethini aphindayo. Uma iphupho elifanayo noma ama-details afanayo ephindaphinda ezikhathini eziningi, kungasiza ukulibhala njalo ukuze ubone ukuthi kukhona yini iphethini noma isifundo esiqaphelekayo kulawo maphupho. So kuyenzeka-ke amaphupho ay'phinde, noma amaphupho ulokhu uphuphe isimo esifanayo, usiphuphe hlampe kuze kube kathathu noma kuze kube kabili usendaweni eyodwa. Ukuwabhala phansi kube sokusiza lapho-ke ukuthi uzokhumbula ukuthi ngomhla kabani waphupha iphupho, and kuleli phupho wawusendaweni efanayo, noma into eyayenzeka kulelo phupho yayingafani, kodwa uthole ukuthi indawo kusayindawo eyodwa, usuluphupho kwesibili lelo phupho. Uthole ukuthi kwesinye isikhathi ngizokwenza nje isibonelo, uthole ukuthi njalo mangabe uphupha mhlawumbe waqale waphupha upakisha ikhwama kodwa use-airport, ngenza isibonelo, use-airport upakisha ikhwama, uwumuntu engazuthi ulekelela abantu abahambayo. Uphinde futhi okwesibili uphupha use-airport kodwa uyaklina e-airport, engathi uqashiwe wena uyasebenza uyaklina. Okwesithathu uphupha use-airport futhi engazuthi uzolekelela abantu hlampe ukuthenga amathikithi noma leyo nto. Angithi sokuyiphethini ukuthi wena kuwo mathathu lamaphupho uphupha use-airport, okungenzeka ukuthi imeseji imayelana ne-airport noma izokhuluma into enge-airport. So ukuwabhala phansi ingakho ngithi kubalulekile because kuye kukulekelela. Uthole ukuthi kwesinye isikhathi uphupha nesendaweni ninikezwa inyama, wena bakuphakela inyama ibaningi, mhlawumbe kune-braai uphakelwa inyama wena ibaningi, mhlawumbe ugcina ungayidlanga nasephusheni kodwa nje uyithole yosiwe iyinhle, but iningi ujabule ephisheni. Mhlawumbe lidlule uphinde uphuphe elinye, mhlawumbe ukade uyothenga esitolo, uhambe uyothenga something esitolo, mangabe uyithenga leyo nto bakubuyisela ushintsho extra ephusheni. Imali yakho ubona ukuthi extra nalento obukade uyayithenga, mhlambe uthenga ican la drink, bakunikezele elikhulu ican. So nakhona ujabule futhi ube nomuzi ojabulayo. Mase uphinde kwesithathu engathi uyahamba nabanye, ebese uma ukhipha esikhwameni ukhipha mhlambe kunama-chips, mawuthi uyawa-check ama-chips agcwele kakhulu ephepheni. Angithi uyabona ukuthi kulawo maphupho amasinara amathathu ahlukene, kodwa kuwo wonke kuvela ukuthi yonke lento isuke iningi, kodwa futhi usuke ujabule. So uyabona ukuthi kunephethini yobuningi esho ukuthi kunezinto ey'ningi ezizayo empilweni yakho, noma kunezinto ey'ningi ezizokwenzeka ezinhle ezizokujabulisa. So kubaluleke kakhulu ukuthi uwabhale amaphupho ukuze uzoqaphela lawo maphethini lawo. Yilezo-ke izinto eziwu-7 ebengifisa ukuyishera ezingakulekelela ukuthi ukhumbule amaphupho akho. Amaphupho angasishiya nemibuzo eminingi. Abantu bangawahumusha ngezindlela ezahlukene. Kuye ngokuthi uwabheka ngokomoya, spiritually, ngokwenkolo nangokwe-culture, noma njengengxenye yokusebenza kwengqondo. Kodwa ukuwanaka nokuwabhala phansi kungakusiza ukuwaqonda kangcono. Lokho kungakusiza kakhulu ukuthi noma siwa-interpret-a ngey'ndlela ey'hlukene, kodwa ukhuleka ucela uNkulunkulu akuphe nobuhlakani kubalulekile kakhulu. Uma le video ikusizile, sicela u-like, ushare nabanye ukuze nabo bezosizakala. Uma umusha sicela usubscribe kule channel. Sicela ubhale futhi kuma-comment ukuthi wena yini oyenzayo ukuze uvuke nephupho, noma iyiphi ozozama ukuyenza kulezi zinto eziwu-7 engiyibalile ukuze uzokhumbula iphupho. Asihlangane ku-video elandelayo. Ube nosuku noma nobusuku obuhle.